Nangu umngani wami ngitshele ngayo. Salman, hi. Usimbali. Simbali inhlapho. Alright. Ngicela umkhombisi Ngize kuwe egama lami umbali inhlapho ngize kuwe. Alright? Sure. No, ngiyabonga. Uhlala la? Yeah, ngihlala. uGordon akukho lala khona. uGordon kahle hle ngesingami ulala amile. Njengoba lala amile konke la kunodoti and kumele ukuthi simsize noma kanjani uhamba xoxa yonke into estradini uGordon. Ngicela ngiboleke ifone for ukuthi ngilayite. Ngize. Okay, cool stuff. Mara Sithandwa sizohlala kanjani la kule ndawo so? No. It's a private person. It's not a public. It's a private person. Ulala kuphi? Ulala khona la? We honestly need to do something. My friend, what's behind you? Oh, what's behind me? This guy. Yeah. Give me peace. That's This good. guy I'm gives glad. me I'm glad. salvation. I'm this glad. guy give me potential. I'm glad. Potential. I'm glad. Appreciate you. Esan lesa sikhumba. Lesikhumba lesi. Aye ke khome ya bo nari. Ke khomo ya manari. Nari. Petersburg. Uthatha bazilikhanya. usithathe Petersburg. Yeah, sure. Hlangabezana nesikhumba senkomo, isikhumba sembuzi, ikhanda lenkomo. Udodi ke wona ngisakhuluma. Akusibhomle, friend. Leyo ikhave kanje. Ayikho dangerous futhi esontweni. This is old. This is old. I-altar. Angeke usibhome manje. Isibinyelelo ngifaka amanzi. Thank you mnganami. And then lele thini lele? Pause. La ngifaka ini? Yeah. La ngifaka Israel. Israel. That's good. I'm glad. Ngiyajabula. Send. Okay. Futhi akabasagijima universal. That's good. Abasagijima universal. Basagijima ngikhola ugijima ngamafarisi kusekokhona.